Thank you, Jesus. Hallelujah. Singahlala phansi ukukhuluma inkosi bazalwane egameni likaJesu Kristu. Siyabonga. Sibingelela abangcwele bonke, sibingelele abantwana bethu abasihola ngendumiso. Sibingelele ubaba leadership yonke khona egameni likaJesu Kristu. Abangcwele bonke, abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu azithengele bona ngegazi lakhe. Sibingelele my darling, my sweet loving wife, Mama Hlaba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Elibingelele umakhelwane wakho uthi ukuthula kwenkosi akube nawe. Ya umnikele sisibusiso nje umjikjele ngesibusiso yebo. Yeah. Amen. Yeah, abanye babuzana nempilo njani siyaphila. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane sesikhathini esihle. uNkulunkulu kube kuhle kuye ekuhleni kwakhe akuhlele emaphakadeni ukuthi enze sure ukuthi leli sonto lenzeka njengoba aplan emaphakadeni ukuthi libe isonto le major service kuthina le revival kuthina bangcwele egameni lenkosi yethu uJesu kuvuselelwe izinto ezinye ezidinga ukuthi zivuseleleke sikhunjuzwe kubaswe umlilo khwezelwe actually khwezelwe uphephetwe uphinde uvuthe from inhlanzana to ilangabi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nangemkhuleko nesikhulekele nikhulekele uvuselelo leli sonto liphele sikwenye indawo. Into zikaNkulunkulu ke you never say it's enough because it's life and it's relationship and uNkulunkulu izonke izinto zakhe uzenza in terms of eternity. Kusho ukuthi uzenza with eternity in his mind. So lento ukuthi sikhonze njalo sithandaze njalo sifunda iBhayibheli njalo because unjalo uyasustain into iqaliwe kufuneka isustain ngonjalo malibonge igama lenkosi. Noma uthatha ipolice kunonjalo wakhona every month kunemali okufuneka uyikhokhile to sustain nelanga likaNkulunkulu liphuma njalo ubusika nehlobo kwenzeka every year. So things hallelujah ukuze kuqhubeke in life iqhubeke uma une destiny une goal une dream kufanele kube khona into ozijwayeza uzenza mawukuthi uvuke ekseni uthandaze noma whatever ekufanele uyenze njalo lithi iBhayibheli sikhuleke njalo singafaint singaphela amandla emthandazweni wethu. Moyingcwele nyamangale sakhuluma nangendaba kaMoyingcwele khuluma ngobabcele la ukuthi that's what we need these days kakhulu. uJohane uthi mina nginibhaphathisa ngamanzi kodwa khona uzemva kwami ngizonibhaphathisa ngomoya nangomlilo. Athi uJesu mase efikile yena hlalana eJerusalem anizene mbhathiswa mase efikile yena nokwamkeliswa amandla. Kanti beqale wathi yamkelana uMoyingcwele wabaphefumulela uJesu emveni beyivukile kwabafileyo wabaphefumulela kodwa futhi uphinde uthi abalinde isithembiso sikaMoyingcwele ngoma ifika bokwamkeliswa amandla. Le party yokubaphefumulela ibanika amandla abizwa ngegunya lobuntwana. So bonke abamamkelayo kusho ukuthi bamkela iSpirit of Jesus Christ ngoba ongenayo umoya kaKristu akasiye okaKristu. So kusho ukuthi ke nje uJesu esezulwini okithi ngomoya wakhe asho sonke okithi ngomoya wakhe. So masimamkela sithola igunya lokuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu and uJesu Kristu efika kithi ngomoya kufika njengembewu kaNkulunkulu because ungulizwi likaNkulunkulu. Kezwakala bazalwane uyini uJesu? Yes,
ungulizwi likaNkulunkulu ngesikhathi samukela ulizwi samukela imbewu engena konakala bese siyazalwa uNkulunkulu asizale ngoJesu ngamandla kaMoya Ingcwele ngoba noJesu wazalwa in that miracle way of yokufika kwakhe emhlabeni ithi ingilosi kuJosepha ungamlahli umkakho uMaria ngoba lokho akhulelwe kungomoya oyingcwele but bengeke akhulele uMaria engafikanga ulizwi uJesu lowo mayifika kuMaria ufika ngomoya oyingcwele ya manje mayikhulelwa i-fertilization yenziwe imbewu engulizwi likaNkulunkulu mayifika esibelethweni wenze i-fertilization wembatha inyama namathambo kade efike engulizwi kuphela mayisezelwe waqanjwa igama ukuthi nguJesu igama ukuthi uJesu lithole ngoba esesemzimbeni ulithole ngoba esezelwe intombi uMaria ngoba ezokwenza umsebenzi umzimba i-overall ayiqokele ukuzosebenza asindisa abantu i-overall ayiqokele ukuthi akwazi ukuyolwa noSathane amhlwitha izinto ebesezithathile wengeke asondele kuSathane engembethe uAdam kwafuneka ambathe uAdam uJesu njengoba yakuMaria yasibelethweni wayolanda uAdam waqala lapho waba umuntu kade uNkulunkulu kuphela. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, no man. Kodwa uthe kuba ngene kuMaria waphuma ese 100 about 2 100% man and 100% God. Lapha 100% God uthe ubone mina ubona ubaba. The Father is represented. Lapha 100% man kurepresentwe mina, I'm there already. Kusho ukuthi esibelethweni uJesu wayolanda mina ngoba indaba yonakala kimi nesicoco sobukhosi sokubusa phezulu komhlaba sathathwa emntwini manje kufuneka abe umuntu ukuze akwazi ukuyothatha isicoco esithathwe emntwini ukuze lapho ngizithole senginqoba uSathane ngingekho ngenxa yokuthi uJesu ungulizwi nje kodwa futhi ungulizwi oyinyama and wakhile phakathi kwethu isho amnandi ngesingisi ithi he tabernacled amongst us ngoba wayezoba khona okwesikhashana 33 years ebesehambe ekhaya so kusho ukuthi ngamanye amazwi waba yitende elimiswe phakathi kwethu for 33 years ukuze ajahele ukuthi ke manje anyuke besebuya esebuya ngePentecost esebuya enguJesu kithi uqale nje ekuvukeni kwakhe ukuthi aziphefumulele kithi nikhona nonke bazalwane yeah so umoya kaKristu kuthiwa uyohlala phakade uKristu lo kodwa uhlala ngomoya ingcwele ngicela utshela makhelwane la kuwe kuhlela uKristu ephelele ubusuyambuza ukuthi uyakholwa yini lokho ngoba kuyinto enkulu kakhulu engaziwa na ingilosi ungayishaya izandla lonto ngihlale ngiyicabanga lento mangicabanga into zikaNkulunkulu bangifuna into engizoyicabanga nje which will bore in my mind you see ngicabanga ngothando lwakhe ngicabange ngokuhlanipha kwakhe ngicabange ngokuthembeka kwakhe ngizibuke nami ngithi so many years ngihamba noNkulunkulu akazangishiya wabona kade ngicabanga nje ngizala ngicabanga ukuthi man ngeke ngithande ukuthi mangingena mhlambe ku-internet ke ngibuke nje ukuthi yini lento uNkulunkulu ayidalile la uyabona ngibuka amazulu ngibuke izinto zonke uNkulunkulu azidalile nakhona ngibuka nje amazulu awu2 elesithatha alibonakala no khona lesibhakabhaka lamafu nelenkanyezi ngale asiboni uma lenkanyezi lilikhulu kangaka linjani elesithathu abona ke ngibuka lento mina namhlanje ngibuka inyanga ijikeleza umhlaba ujikeleza ilanga
umhlaba futhi uphinde uspine nelanga liyamuva akunakekile liyamuva ne solar system yakhona iyamuva and imuva ne galaxy yakhona kumuva yonke lento ayishayisani iyaspina nje kahle ayilahli busika nehlobo ubusuku nemini bu accurate but manje umbuzo uthi yiphi le force enza umhlaba ujikeleze. Yeah, we're talking of millions per day, about 50 something million kilometers ohanja umhlaba kodwa sisu per day. I think 58 into njalo. And we are spinning futhi at that a very high speed. But wenza uNkulunkulu singeza ukuthi sikwi spacecraft esingena driver ngaphandle kwezwi. Yabo. And this spacecraft esibizwa ngomhlaba sinama passengers ngcine bethi su 7 billion manje emhlabeni mhlawumbe sesiya ku 8 kodwa injini ayikho. Uyabona lonto ubani owenza lezi zinto? What is this force behind all these things? Ufuna ubuke nento ikhula. Uyabona ubuke isihlahla sakwakho sithela. Yiphi noma ngathi nature, who is behind that nature? Uyabona soloko wazalwa inhliziyo yakhe yashaya yaqala ungakazali ukushaya usenenzukwana usenamasonto yaqala ngesikhathi kubumbeka umuntu onjengawe useyihlwili lapho nje useyizygote uselapho nje yaqala inhliziyo yaqala umsebenzi ayikazi iphumule ayikazi ibe ne holiday mhlambe ibe ne ithi ake ngithi ukuphumula ngoba ngihlala ngishaya 60 times a minute, every hour, every day, every year. Avelaphi lawo mandla. Uyena ke simkhonzayo akufuneki usizo lwakho livele kwabanye uNkulunkulu. No. Kufuneka livele kulo odala izino nomhlaba. Yeah, ungayi kulo odaliwe nobunjiwe. Yeah, kulo odala ongazange adalwe. Ithi ngifuna uNkulunkulu ongadalwa ngamuntu. Hamba ume ukuthi ngikhonza yena lo oyisiqalo nesiphetho. Noma ngikhonza uNkulunkulu okunoNkulunkulu ophambi kwakhe. Yena mhlawumbe uNkulunkulu wesibili. No ngifuna lo oqala. Ongadalwa ngamuntu. Into zonke zikhona ngaye. Uyena ke ngifuna umkhonza. Yeah. Sikhonza yena ke tshela makhelwane yasikhonza yena ke. Obuza makhelwane ukhonza mupho ukhonza mupho. Ukhonza muphi? Ukhonza muphi? Malibonga igama leNkosi. Ukhonza muphi? Ukhonza muphi? Ukhonza muphi? But also science uma ilanga lingaba 92 million miles away from us sesingasha. Li right nje lu 93 million miles away from us. Malingahlehla sehlehla noma ngo 1% nje we will freeze to death. So uNkulunkulu is a mathematician. Yonke into yakhe is well measured. Ngibuke nje ne complexity nje yokwakhiwa komuntu. Uyabona lento ngihlale ngisho ukuthi umuntu athi udokotela wesifo senhliziyo, udokotela wenhliziyo, udokotela wengqondo, udokotela wamathambo, udokotela wamazinyo. Ngoba lo oy general obamba yonke into akayona i-specialist. Yabona awukwazi ukubamba wonke umzimba kaNkulunkulu, umzimba wakho ukuthi ufunda wonke busucabanga ukuthi uzoba i-specialist sakho konke. Mawufuna ukuba i-specialist qonda thatha okugodwa caphuna nje kube kodwa amazinyo uyowahlalela iminyaka esikoleni. Ufunda amazinyo. So that is why we to David, I am fearfully and wonderfully made. Webona singakayi emphefumulweni wakho psychological part of you siye na kuyi spiritual.
kwa spiritual ke it's too much. Kangoba sikho ngisho isikole la kufundwa khona ngespirit somuntu. Bangafunda ngengqondo, bangafunda nge-psychology, bangafunda nge-soul, because i-psychology is idila ne-soul of a man. Yeah? Yeah, bafunde ngomzimba, kodwa i-spirit is too deep. Even wena mnikazi, wena qobo lwakho nje uwumoya nje awuzazi ngendlela uNkulunkulu akwazi ngayo. You are just a product, he is the maker. Yebo. Yebo. Uzothini ukungabazi umuntu okwazi ukuthatha iqanda kulona bese khipha inkukhu. Mawuthi alibheka iqanda akho ngishisa yini. Mawuthi ngidla iqanda usuku udla inkukhu. Iqanda ngoba ayibonakali ingakho ibizwa ngeqanda kodwa inkukhu umthetho wakho. And nesikhukazi sine faith ungawuzuyibona sihlala phezulu kwamaqanda kodwa awafani nayo. Yabona inkukhu ayizali njengenja. Inja mayizali izali into ezifana nayo ukuthi uyabona kufana nemlenzana namadletshana imina. Inkukhu ihlala ngefaith. Akusondela umuntu lapha ayifuni inolaka mawuthi uyasondela iyakungcofa. Ithi ngigade ingane zami. Noma sezichamisele iyazifukamela kodwa iqale ukuyifukamela. Ayihambi ngamehlo ukuthi yabonana, ihamba ngefaith ukuthi ibonana. Uma ethi uNkulunkulu yana intuthwaneni Vilandini, mawunqena ukusebenza, hamba buka intuthwane. Yazi ngisho ama seasons. Uthi angisebenza overtime, bathi belele bengalele. Kwesikhathi uthi uma uvuka futhi imtuthwane ngo-12 ngo-1 zehla zenyuka ngoba isizini yesivuno. Ziyazi ukuthi kuzobusika. Manje kufanele zidla bayibeka, zidle ngala, zibeke ngala. Kodwa zincane futhi azinandona ezigadile. Futhi ayibuza ngizohola manje njengoba sisebenza ubusuku bonke. Kuthiwa iya kuyoke ufike uyibuke kahle ube nesikhathi. Funda kuyo ukuze ube usuhlaniphile. Uthola ukuhlakanipha from a very small animal. Into ishanela ngomshanelo kodwa inokuhlakanipha. Ayilindi u350. See. So unali ilungelo mawufuna ukuboost ifaith yakho uye enkokhwini uthi wena uzala ngendlela wena. Awuzali izinto ezifana nawe. Kodwa uzala izinto ezizokhipha into efana nawe. Awuzali njengenja, ithi izala njenja kuphuma ophaphi. Akuphuma amaqanda azochangiselwa lapha. So ayidideki inkukhu ukuthi laba abanye bazala izinto ezifana nabo. Mina ngizala amaqanda awu round. Ayike nje mina iqanda nami mina nenkukhu impapha zikho nemlenza ayikho la kodwa ihlala ngefaith. Mawufuna ifaith lokuthi na uhlale phezulu kwamaqanda ezwi azachamsele. Futhi ngeke uyitshele enye into maye ngakwazi ukukhuluma izulu inkukhu. Mawuthi kuyona yini le ohleli kuyo. Izothi ngihleli phezulu kwabantwana bami. Kodwa manje akufani nje nawe. No ngilinde ukuthi ku develop bese kufana nawe. Ngilinde manifestation. Ngifuna nje ngokufishana namhlanje ke sibuke ukuthi uNkulunkulu akathokozi ngabantu abakhwithayo kwifaith. Umoya Ngcwele ufuna ke sivuselana ngefaith engagive up. Because uzokhwitha kanti ama results asefikile. And manje kufanele sibone ukuthi ohlehlayo ngoba mawusuka kufaith iBhayibheli lithi uyahlehla.
lithi iBhayibheli uhlehlela kwi-petition, uhlehlela ekubhujisweni. Lento ifana nomuntu ekhuphuka intaba. Kuyezwakala bazalwane? Ya, lento yakho uzoyithola entabeni, kodwa abese yakhathala endleleni. Mayikhathala endleleni ehle, uzacabanga ukuthi uzokwehla kahle. Akese ukwehla kahle. Angasafike ngasaphile ezantsi. Sekufuneke azabalazele kuyofika on top. Manje ke nathi kufuneka siyiphushe lento, ngisho noma ngabe uSathane wenza izinto ezibukeka zingahambisani. Ukhona umzalwane nje, there's an article engiyithandile. Lo mzalwane uNkulunkulu wabeka kuye a certain ministry, and le ministry wayiqala emveni bethandazile ezile nokudla, wayiqala lo msebenzi, kodwa ama results angabonakala kwaze waphela 6 months kungabonakala 2 yaphi. Waba disappointed, waba bitter against God, waba against yonke into ene faith phakathi. Kodwa he remained esindisiwe umntwana kaNkulunkulu, kodwa nje wakhwitha. What ayisebenzi lento, wase blame abantu befaith, waba mockerish, claim it, say it, claim it. About those, kunabantu abashumayela kanjalo la. Mawuthi abacheka abanye abayisho in love, bayisho engathi babhitha enhlizweni. Ngoba uthi uNkulunkulu uyothi kule ntaba, yeah, and you shall have what you say. Manje uzibuzeke, abanye bashaya ngisho iprosperity. Kunabantu abayifundisa kahle ukuthi balance lento yale prosperity, bayichaze kahle. Kunabantu abangafuni nje prosperity. Kodwa umuntu uyambheka yena ushumela ku TV. Akuyona prosperity le nto. Sengisho ukuthi mathi uyambheka ugqoke kahle, usuke emotweni, wakhile nomuzo omuhle, and ukhuluma kwi stage se TV esibizayo. What's that? Yeah. So kufanele ezinye izinto uzisenze ngomoya. Ucheck umoya umuntu akhuluma ngawo. Ungavumi kukhulume nombani phezulu kwempilo yakho. Mqale ngezwi njengebandla laseBerea. Bethi mase efundisile uPawulos lihambe liyohlangana ndawonye, lithi lento ikhona inlento akade yisho la. Yabona? Ungamlaleli nomuntu okade mina ngakholwa nganginikela ngayenza yonke into kodwa ngiyahlupheka. Ungamlaleli, uyithole lika Satan. Ungamlaleli. Angithi kufanele ungalaleli ngisho inyama yakho. Umuso uthe uyakholwa njengoba usho kwezwi ukuthi ngemvimbo yakhe siphilisiwe, uyakholwa uphilisile. Nomnyama ingathini ungayilaleli njengoAbraham azange ayilaleli inyama yakhe. Azange ayiconsider. Azange ayithathe into esho inyama. Nokufa kwesizalo sikaSara singasebenzi akumshumayezanga uAbraham ukuthi ayiyeke isethembiso sokuthi ubaba wezizwe eziningi abeselalela imessage yama circumstances situation. Funda ungasilalela izinto as obvious, as evident, as factual. Maziphambana nezwi ungayiyeke. Ngoba uvamisile uSathane mayiza ne-deception, uqoqa ama-facts, ashonisa ukuqoqa ama-facts. Uyathanda uqoqa ama-facts uSathane. Yabona? Athi uyabona ukuthi imisebenzi ayikho. Wena wagcina kwa-standard 10, umfowenu, abafowenu abawu2 banama-degrees abasebenzi. Wenza usebenza kanjani? Uza nama-facts khona ezokwenza uphume kwi-truth. Uza nama-facts. Uza nento evidence. Athi ke so thini ngabantu abathi bayakholwa. Abantu bayakholwa. Ayimokharishe lento yakho njengo obana babe mokharisha uNehemia ngendonga zeJerusalem. Osanbalati, but lento enenzayo la noma ngigibele nje izowa phansi lento. Yabona? You must refuse to be discouraged. You must refuse to give up. You must be radical.
sidinga abantu abazoba radical, abantu abazoyi-understand indaba ye-faith, ukuthi faith is not psychological, faith is not physical, faith is not biological, faith is not emotional. Ngezwa lento engisho, faith is spiritual, faith is divine. Mayithi uJesu ibani nokukholwa kuNkulunkulu, niyakhumbula esho njalo? Mawuthi uyalibheka in Greek lithi ibani nokukholwa kukaNkulunkulu. Why kuthiwa kukaNkulunkulu? Ngoba kuza ngezwi likaNkulunkulu. Uyabona ke? Manje uma ukholwa kaNkulunkulu kune language yakhona, kuba izinto ezingekho njengento ekhona zibe khona ngoba bezivele zikhona zikuyeza amazulwini indawo bezivele zikhona. Kunezinto ongeke ukwazi ukuyidownloada ungenayo idata. Izinto yeah, kunezinto ngeke mhlambe kufanele ukuthi imessage ekufanele ize kuwe. Manje awuna airtime. Kodwa kune message yakho ekhuluma kamnandi vele. Manje kufanele ufake airtime, shwi izongena kwi-cellphone. Nayo i-cellphone mayingachargiwe noma ingaba ne-airtime kodwa ayikwazi ukusebenza. Manje sizocharge ukholo lwa, sizocharge ukholo ukuthi ukwazi ukureceive from God. Now let me tell you this, bazalwane. Jeni makhelwane lalela. We have a tendency, according to the position of our minds. Ingqondo yomuntu is between the physical and the spiritual. Ingqondo yomuntu is at the center. So izwe lakwamoya nezwe lasenyameni bayalwa balwe engqondweni. Bobabili badimanda ukuthi ingqondo ibavotele. Inyama nayifuna ingqondo ivumelane nayo. Umoya ufuna ingqondo. uNkulunkulu ungacabanga ukuthi uyena uSathane yedwa ufuna ingqondo yakho. noNkulunkulu uyayifuna. Ngoba kunezinto angeke akwazi ukuzenza engayike ibambe ingqondo yakho. Usekhona la endlini? Kusazophithizela usazodonsa ngodizini uNkulunkulu usazodonsa kanzima lapha kuwe ngoba akayiwini ingqondo yakho. uSathane mayifika nje emntwini uSathane mayizosebenza kumuntu noma ezosebenza emntwini ubamba ingqondo oqala ioffice elikhulu. Yebo? Zonke lento ezifika emntwini o depression o discouragement zonke they are centered in the mind. That is why he is out there to blind our minds. Ukuze singamuzwa nomuntu eshumayela. Avale akhiya cisha ama light kube load shedding engqondweni kube mnyama. Angiyibona. Manje ke imfundiso asho msonke imfundiso. Umsebenzi omkhulu imfundiso is to light up your mind. Ngoba imfundiso ichaza izinto iproducer i-understanding ivula amehlo engqondo. Ubona abantu ngathi kubukhuni nje ukwenza izinto zikamoya is because imfundiso ayikho enough to convince ingqondo yakho ngezinto zakwa spirit. Ibisivota ngala ibizwe kuthiwa i-spiritual mind. Kusho ukuthi mind under the influence of the spirit, not of the flesh. Ukuze izinto ezisemoyeni wakho ozelwe kabusha ozelwe uNkulunkulu zikwazi ukuba zibe yi-experience in your life. Yabo? Emoyeni wakho kuthiwa umntwana kaNkulunkulu. Emoyeni wakho kuthiwa you are more than a conqueror. Emoyeni wakho kuthiwa you are the branch of Jesus Christ. You are the body of Christ. Emoyeni wakho uhleli noChrist kwezasemazulwini indawo. Emoyeni wakho unamagunya emoyeni wakho usuyizinto ezinkulu ekufuneka manje zingagcina emoyeni wakho ziphumele empilweni yakho. Ngiyabona awuyeki kuba umnqobi ngoba unqotshiwe. Yabona ya awuyeki inkosi mayise umntwana iyinkosi still kodwa ubuntwana buyayilimita ukuthi ikwazi ukubusa. Iba nebambela layo mayisheshe washona ubaba kuzoba nomuntu ozombambela. Buza umakhelwane wena uyobanjela koze kubeni yokhula nini. Yabo lo muntu ubizwa ngeregent ubambela inkosi akayona inkosi uyibambela mhlawumbe unobuhlobo nobaba wakho mhlawumbe ubaba mncane
kodwa ngoba wena useyingane noma laba bantu beyabantu bakho bonke nezwe kuyelakho kodwa ngoba usemncane awukafinyeleli esigabeni sokuthi lento oyithole ngokuzalwa ibe yinto oyi-exerciseayo noyi-enjoyayo nenzakalayo empilweni yakho nikhona lonke la endlini. So that is why kufanele manje sikusheshise ukukhula. Asho nso kufanele sikusheshise ukukhula. Ya sikhule mase sikhulile ukukhula kwakho ungumzalwane kuya kuba nezinto ongadepend kubazalwane ngazo. Yabona? Ya makhala into ekhalayo elokuzana ebese ethi uMongcwele kuzosetshenzwa. Busuvuka ngokusheshsha embedeni usebenzisa igunya olufundisiwe. Angisho ukuthi wrong ucela umthandazo. Kodwa manje uzothi uyafona ufonela umfundisi kanti ulele. Kanti uJesu la kuya akalela akozela kalala. Kanjalo. Engabe urilisa lo Jesu uyabona udedele le pitbull ela kuwe. Uthi sa ngegama lika Jesu mbambe. So lonto yenziwa ukukhula enkosini sithola ubufakazi ungasafakaza ukuthi uNkulunkulu kwenzeleni usufakaza manje ukuthi uNkulunkulu wenzeni ngawe. Ya ufika endaweni ufike sofika nabazalwane abawu50 ngikhumbula sinemvuselelo emithatha. Abantu ababesindiswa lapha angazi kwakwenzakalani singashongo thina. Babetshela abanye badlule ekutsheleni abanye kade bebeke izandla bethandazela basindiswa bafike lapho la behlala khona ngoba bebefike beqhamuka abanye besuka emakhaya bafike lapha baqala inkonzo bashumayele kade ishungalwa la babe yithi la bekhona. Ngikhumbula ukuthi ababhadisa abantu abawu901 lapho ngisayikhumbula kahle ifika 901 sabafaka emanzini. Kukhona ubaba wafika kusho ukuthi ubusinessman wafika nabantu akade bashumayiza ebalayisha etruckini. Ethi bazongena emanzini nabo basiniswe ngesikhathi ngishumayela. Kodwa laba bantu sebenza lento kusama itende. Yabona kusabalwa izinyanga besindisiwe kodwa sebewina abanye. Sebakwazi nawo ukulingisa lithi iBhayibheli asibe ngabalingisi uthi uPaulos silingisani mina ngoba ngilingisa uKristu. Niyoqala nini ukusilingisa abakwethu? Yabona icala nje nalento ukuthi uzizwe into ezinkulu kangaka kodwa ungatsheli umuntu kodwa wena utsheliwe. Iphutha ngoba yenye izindlela zokukhula spiritual nange faith. La kwi-college kaJesu asikhuli ngokuzwa izwi kuphela sikhula ngokulizwa bese siyala apply. Lapho develop confidence. Yabona uJesu zangalinto bazi babizwe fully ukuthi bangabapostoli bathola uccobo lwePentecost before abathume ukuthi bayokwenza umsebenzi. Bese ngabafundi wayebathuma. Kukhona nabangacacile ukuthi bayini oJudas Iscariot kodwa wayebanika amandla babuye nereport ukuthi hey ngithe mangithi kuSathane get out laphuma idemoni liphuma kuJudas Iscariot ngoba wayemfundi kaJesu. Ingakho ethi ke ningajabulela ukuthi amademoni anilalela jabuleni ukuthi amagama abhaliwe kusho ukuthi liyaphuma idemoni kanti awaziwe. Manje ke yithi ke wena enhlizweni yakho anginakuhlula umuntu okhipha idemoni engaziwe ezulwini mina ngaziwa. Hawu ngisho nje khuluma nanje. Angibona izandla zabantu abasindisiwe abaziwayo ezulwini abagama abo abhaliwe noncwadi yokubhala. Uzohlula umuntu uhlula abantu abazothi ngomhlomgwebo asikhiphanga namademoni ngegama lakho saphilisa abantu ngegama lakho ebese sihambana nginazi. Kodwa aphumile ngoba bathatha igama lakhe. Balibiza la kuphuma idemoni alikhishwa ukuthi igama lakhe libhaliwe likhishwa ukuthi ukholwa egameni ukuthi lingasebenza. Sibona abantu kusho abafundi bakaJesu sibona abantu bekhipha amademoni egameni lakho kodwa bengahambi nathi. Wathi uJesu nenza iphuthu nibathulise labo abalwa lempi esilwayo bangakithi labo bantu. Yabo ngicela utshela makhelwane asingahlula abantu abangaziwa bekhipha amademoni bengaziwa. Thina saziwa.
Senzani ngokwaziwa kwethu? Senzani sitshele bani ngoJesu osindisayo ngoba onendodana nobufakazi? Sesifakazele bani ngoJesu? Yini ngathi kuzathina njalo la ngesonto? Uzoyibona ngani lento iphethe kuyasebenza? Uzoyibona ngani lento kaNkulunkulu waseCKC ukuthi iyasebenza mangayi-apply? Obana bathi sayizwa lento? Ya. Uyabona isibhamu uNkulunkulu akunika sona ngaphezulu ukuthi isibhamu sokuyivikela, isibhamu sokushaya. Ya, mawufika amadimoni evimbanisile ezweni emndenini, ufika ukuthi ukhiphe i-AK40. Igama lika Jesu kusakazeka amadimoni ngendlela ezo7. Asifunde lapha na Hebrews chapter 10. Tshela makhelwane sisemvuselelweni. Eyahlelwe maphakade. Our life will never be the same again. I'm ready for great things. Let me tell you this, nangumongcwele iqathaze. Uthi umongcwele angikhohliwe u21 days when we fasting. Uthi umongcwele angikhohliwe. Ingakho ngesonto uNkulunkulu mhlambe sophinda kule Sunday ezayo. 3 things uJesu asisho: when you give, when you pray, when you fast. And all these things is a reward. uNkulunkulu ukubona ufastile ekusithekeni ungabonwa nabantu ukuthi ufastile uzokuvuza publicly. Amen. uNkulunkulu okubona unikela kungekona ukuthi ufuna ubonwa abantu kodwa unikele kuze sinesandla sokukhohlwa singazi ukuthi wenzani ngala. uNkulunkulu okubona esikuthekeni ufumbathisa umuntu umongcwele ekhulume ngayo ukuthi akazolala edleni lo umnikele u500 ngoba awunamali, you don't own anything, you possess everything uNkulunkulu akunikayo but you don't own. Mayifuna ngesikhathi akayiceli uyayithatha ngoba uthathe intweni zakhe kumuntu wakhe. Usekhona la endlini noma abe uyithole lo mali kade yosebenza amandla akaNkulunkulu uwanike uNkulunkulu kuvuka nje ekseni ugeza abanye bengavuki. So funeka understand that what is all about giving, because you don't give to men, you give to God by giving to men. Yes. Umongcwele kaThulu uyakhuluma athi uyambona lo mama yinye lengubo ayiqokayo njalo or izuthu wena upush it wardrobe yalipusha uthi lo uqoka 2 mawufunda kahle uIsaiah 58 ukuzila okukhethwe uNkulunkulu kukhona ngisho nokwembathisa umuntu ohlobule. Asathi lapha masekhuluma izethembiso athi ubusha bakho buyobuya, your healing noma kade unezifo will come back to you speedily. Usekhona le ndlela? Speedily. Uyothi mawuthi uyacela noma uthi uyakhuleka uyalibiza igama lami ngithi ngila. Yonke into manje konke lokho ukuthatha kukhona lapha kuIsaiah 58. Nikhona bazalwane? Khona ukuzila, khona ukunikela, khona ukuthandaza. Lapha noJesu ngesikhathi esiphambanweni lithi iBhayibheli wayingadlile Musa. Futhi wayekade ethandaza eGetsemane, ethandaza nasesiphambanweni. 3 wayinikela ngempilo yakhe nangegazi lakhe wazenza zothathu. When you give wawukhona lapha kuJesu. When you fast iBhayibheli noma lingachazi kodwa kuyabona ukuthi ubengazange kahle ephume ngena. Ephume ngena bemenza yonke into abamenza yona. 3 wanikela ngokuphila kwakhe wayibamba zonke zontathu waphuma no100%. uNkulunkulu ufuna umove away from 30-fold to 60-fold and to 100-fold. Asho sonke 30-fold, 60-fold, 100-fold. So njengoba uyibona izihlanganiswe zantathu nje ziphethe u6 u30 no60 no100. Once uyihlanganise ndawonye kuqhuma ibhomu lapho. Uhlanganisa umthandazo ne fasting ne giving, you are unstoppable.
and faith yakho is highly charged. Esinye isikhathi kuyenzeka ube ne-faith week kanti idinga umthandazo ne-fasting. Wayizwa nje ngisho njobe ehlule ukhipha idemoni nje uthi leli demoni liphuma nge-prayer ne-fasting. In actual fact bambuzile ukuthi kwenzeka yini singakwazi ukulikhipha, wathi faith nishoda nge-faith. Ebese kodwa lolu hlobo lufuna i-faith eboostwe nge-prayer ne-fasting. Befuna ngabe makade uyi-fasting and prayer and giving ube ne-faith evutha amalanga bomlilo, ube ne-faith unstoppable, uzixishe ngezwi, udle izwi, uhlale emthandazweni, nasemthandazweni ube ne-fellowship noNkulunkulu, ube ne-praise and worship and thanksgiving mawuthandaza, ube nama-declaration, uthandaza ama-scriptures. Sometimes uyithande i-scripture njengoba sinjalo usifunde kanti uyathandaza. Lento yayumthandazo kaDavide ibe umthandazo wakho ngoba akasekho. Akekho yena kodwa umthandazo wakho usalele wena. Usekhona la endlini? Yes. Hebrews chapter 10 verse 30, verse 38 and 39. Asifundele ngokusheshsha. Verse 38. Kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Kepha uma ehlehla nyovana umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Yebo. Kepha thina asisibo abokuhlehlela ekubhujisweni. Yes. Kodwa singabokukholwa kuze kube ngokusindiswa komphefumulo. Very important. Awusibongele leyo ndawo nje. Baba izwi lakho sibongele ngalo nantambama, sondle ngalo usuthise imphefumulo yethu, wenzele udumo lwegama lakho ngoJesu inkosi yethu. Amen. One of the shortest verses in the Bible uJesu lapha ekhuluma khona uthi remember Lot's wife. Remember Lot's wife. Asho sonke remember Lot's wife. IBhayibheli lalisho ukuthi asiremember uLot kodwa asikhumbule ubani umkaLot. Why? Wathe ehamba ngokusho kaNkulunkulu bephephiswa embhujisweni ayizohlela iGomora neSodom. Base beyalwa kwathiwani ningabheki emuva. Wenzani yena? Kwenzakalani kuye? Ikuglishe leyo nsika isekhona namanje imilitary insika yomkaLot angaze imiswe yini yonke leminyaka. Waba insika washintsha kade inyama negazi waba uSawuli ngongalaleli, ngoba kulalela ungalaleli kuyafana ne-witchcraft. Kuyezwakala bazalwane? Manje lithi iBhayibheli thina asibona asikho kule group ehlehlayo. Ngicela ubone izandla zabathi as from today uma kade ngikhona ngiyaphuma egroupini ehlehlela emuva. Niphamselana abanye bangabaza ukuthi it's very interesting uma ufunda le ndawo uyifunda ngama Greek terms uyifunda it's deeper than this. Kusho ukuthi kupossible ukuthi ekukholweni kwakho ubonakala kade uyaphambili, ubonakala sewenze njani, sewuhlehla, sewukhuluma enye into manje akade ungayikhulumi ngaphambili, sewuthi ayikho lento udala ngithandaza uNkulunkulu akanginakile. Sizwana bazalwane, nisekhona obana bayizwa nje ngisho. Now the just shall live by faith. Ashonso the just shall live by faith. Kusho ukuthi lokho kusho ukuthi our very lifestyle, indlela esiphila ngayo njoba si justified, silungisisiwe ngegazi lika Jesu nangokukholwa kwethu. Sesine lifestyle entsha, sesinendlela entsha yokuphila, sesine language efana lapho sizalwa khona. Asayikhuluma into negative. Nemicabango yethu iyashintshwa daily as the mind is renewed by the teaching of the word, sound doctrine.
doctrine. The very mind of Christ is in us. Masicabanga njengaye ngoba sakhiwe ngomfanekiso wakhe. Sekufuneka sikhuluma ilanguage yakhona ezulwini lapho sizele khona okwesibili. Ngoba lapho sizele khona okokuqala noma sibuzana impilo sithi nje akusizi ukhala. Kunzima emhlabeni, kunzima ukuba umfazi. Zonke lezo zinto ezinegative. Uyabona into ezinjalo ngoba ilanguage yala uzelwe khona. Manje njengoba sizelwe kwakabili nje sa introduce kwi new household na kwi new management. Hallelujah, new life. Everything is new. Okudala konke sekudlule. Usekhona la endlini. Sekufuneka manje uMongcwele ngimcele on a daily basis ngifundise ukuthi kuphilwa kanjani la. Uzokufundisa ukuphila by faith, not by fear. Not by anxiety, not by bitterness. Not by depression. Yebo? Uphila impilo entsha enza abantu babuzana ukuthi lo muntu usaphila kulomhlaba. Injalo mambuzo kunomntana nami nje njalo masibuzana impilo naye uthi konke kuhamba kahle, all is well. Kodwa usha ngwezulu yena athi konke kuhamba kahle. Awuni njalo mntana nami, hawu konke kuhamba kahle. Noma ngahambi konke kahle. Kodwa manje khuluma ilanguage yasezulwini. Ukhona wesifazane washo njalo, kusho ingane yakhe wathi all is well. Kanti all is well wakhe uzowenza ingane ivuke ethimula 7 times. Yabona? So iBhayibheli likhuluma futhi ngokuthi kuyona likhuluma ukuthi asibambisise isivumo. Kuyezwala? Sethemba lethu noma mawuthanda ukuthi isivumo sokukholwa. Isivumo ukusho into eshiwo. Mayithi uNkulunkulu mayikhuluma izwi nawe lengisa yena khuluma lento ayishoyo. Ukuze ingane ifunde ukukhuluma ekhaya ingoba ikhula ngokulingisa. Uma ngabe ikhula emndenini okhonzayo uzobona sebedlala inkonzo ekhaya bayalingisa. Nathi njengabantwana baNkulunkulu masilingise kwasezulwini. Yabona? Lingathi izulu likhuluma into ezipositive thina sibe negative. Lithi iBhayibheli ukukhuluma kwethu must be according to the oracles of God. Ngoba uNkulunkulu nje enzile nje uNkulunkulu ushiye thina phezulu komhlaba. Wayeseshiya umoya wakhe kithi ukuze angathembi thina azethembe yena kithi. Ukuze siqhubeke la igcine khona. Ingakho ethi imisebenzi engiyenzileyo noyenza nosala niyenza nina. Incwadi yezenzo imisebenzi kaJesu esebenza ngabantu bakhe. Esebenza ngabapostoli. Incwadi yezenzo izenzo zikaKristu obethe phezulu kwaleli dwala uzolakha ibandla kodwa ulakhe ngeke esezulwini. Ulakha ngani ngabapostoli esizoba uMongcwele. noNkulunkulu wenza umsebenzi koJesu esizana noMongcwele. Manje uJesu wenza umsebenzi ngathi nakhona esizana noMongcwele. That's why simdinga uMongcwele mhlawumbe kusasa it will be the night of the Holy Spirit. Ngoba bese ngizwile iconfirm uNkulunkulu ngocele la. Ngayibamba wathi uMongcwele iyo le kusasa asidume. uMongcwele oyispice owenza kubimnandi ukukholwa. uMongcwele ongamandla owenza sikhona ukwenza izinto ezisehlulayo. Ngaphandle kwaMongcwele kumuncu ensindisweni. Hawu nikhona? Uyena osilethela ubumnandi bezulu sisemhlabeni uMongcwele. Siyamdinga imvuselelo ukuthi ugcwalisiwe uwamkela umoya kaKristu once but ugcwaliswa ngomoya kaMongcwele njalo. Awisho lento ngisho wamkela umoya kaKristu. Ya, ukwamkela umoya kaKristu wena njenge cellphone ufana ne cellphone yamkela ikhadi. iSIM card uyithenga once but i-airtime uyithenga njalo. uJesu masimamkela simamkela ngomoya as a SIM card kodwa ugcwaliswa ngamandla kaMongcwele i-airtime leyo. Ezosenza sihlale sigcwele singabi namamoods. Oh my God, nikhona nonke bazalwane? Yes. Oh my God. Awuphinde futhi uyifunde baba. Kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Ashon sonke kepha olungileyo wami. Ake babone bonke abalungileyo bakaJehova la. Naphamisa konke akusasele noyedwa Nkosi yami. Lenze njani? Akagcini ngokuthi olungileyo uthini olungileyo kabani?
awuyishaya izandla lonto ukuthi ngolungileyo kaJehova. Kuthiwa uyophila kanjani? Uyophila ngokukholwa, not ngokukhathazeka. Uyophila ngokukholwa. Kusho ukuthi ukuphila engikuphila ngisindisiwe kuphila esingakubiza ukuthiwa i-faith type of life. And ukukholwa mawufunda incwadi kaJohn kuthiwa it's victory. Makuthiwa ngizophila ngokukholwa kusho ukuthi ngizophila ngevictory. And that victory overcomes the whole world. Kuyezwakala bazalwane? Makuthiwa ngizophila ngokukholwa kusho ukuthi ngizophila ngevictory. Ukukholwa kwami is going to be victorious. Sisensukwini lapho kuthiwa abanye bohlubuka kuphi? Yeah, abanye ukukholwa kwabo ngoba ukukholwa kuyabizwa futhi ngomkhumbi. Into yenza ukuthi sihambe olwandle singagwelizi ngoba semkhunjini. Into yenza ukuthi sihambe kule mpilo eneyinkinga nezinkathazo kodwa zingasi affect is because umkhumbi wethu awuhlakazekile, umkhumbi okukholwa. We can shipwreck your faith. So bese kwenzeka iphutha lokuthi njenge Titanic kungenamanzi emkhunjini kanti right umkhumbi mawusemanzini kodwa ku wrong amanzi esemkhunjini. Uthi uJesu basezweni kodwa basibona bezwe kusho ukuthi basemanzini kodwa amanzi awekho phakathi. Yabona? Abalithandi izwe nento zalo bakulo. Basenyameni bagqoka inyama kodwa bahambe ngokwenyama nezikhala abayiphetha kuzona ezenyama. Yes. Thank you Jesus. So lisithi iBhayibheli kazi indodana umuntu mayibuya iyokufumana ukukholwa na. I-concern kaJesu nje ukuthi ngabe mangifika ngizofika abantu bekholwa yini. Ngoba inzuku uzogcina one of the signs of the coming of Jesus abantu bohlubuka ekukholweni banamathele ekudukisweni nasemfundisweni zamadimoni. Bese lithi lapha first 2 Corinthians chapter 10 lapho izwi lenkosi lithi masizihlole ukuthi sekukho yini ukukholwa. Ungahambi ibanga elide kanti uzohamba nengane kade yafa. Hamba uzicheck. Uyicheck nakalento ukuthi yini mangabe kukhona into engichallengeayo noma kukhona into engihluphayo noma kukhona ongihlebile ngikhubeke kuphela isonto. Hayi. Ake ngicheck ibattery yefaith ukuthi isasebenza yini. Yini ngiyasabe kangaka? Ngize ngigule ngibe ne-depression. Yini ngikhathazeke kuphela ubuthongo kuze ngishaya u2. Kuseyona ifaith le? Ngizaphila ngakho ukukholwa. Yeah? Yini makufika inkinga kimi zingifake enkingeni engabe ngifaka zona enkingeni. Yini kungathi manje inkinga isinkulu kunoNkulunkulu semncane. Usekhona? Yini ngathi sengihamba kakhulu ngokuthi ngizweni ngibonani ngaphezulu ukuthi uNkulunkulu utheni. Indlela oyichecka ngayo ukuthi usekukho wena ukukholwa. Usekhona la endlini? Tonight sikuyimvuselelo yokukholwa. Ukukholwa okungavumi isihlehlele emuva. Ukukholwa okungenayo reverse gear. Ukukholwa okuqonda straight kwi destiny. You are unstoppable. Noma hamba esigodini sethu lokufa it's not your destiny, it's a passage. I refuse to stop. I refuse to look back. I refuse to retreat. I refuse to backslide. You slide back. Nikona bazalwane? I refuse. I refuse. Now the just shall live by faith. If any man draw back, if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Angithi asikubuzana ukuthi akukho ukumthokozisa manje masihlehla ekholweni siye kwezinye izinto uNkulunkulu wenze njani akathokozi ngawe kanti befuneka uNkulunkulu mayibona ukukholwa athi this is my beloved son, this is my beloved daughter,
in whom I'm well pleased. Because faith pleases God. Because I'm confirm uNkulunkulu faith. Awunikhona bazalwane? Ngesikhathi bemphika abanye kodwa ifaith yona it my God can. Glory to Jesus. Sisothandaza. But we are not of them who draw back unto perdition. We are not of them. Asibona abale group nabale camp ebuyele emuva. I can imagine uLord eqhubeka umfazi engasekho. Engathi uthi nje indaba ikuweke mina ngeke ngoba ngamanye amazwi uthi angiyena okubheka emuva sesikhuziwe. Mina ngizobheka phambili noma ngabe umuntu engimthandayo ibheke emuva ngoba ngizothi nami ngiyambheka nami ngifane naye. No. Obana bathi ngiyasayina namhlanje ngegazi kaJesu, I'm not going to go back. Oh my katash baratan darabosha. Shoo. Thank you, Jesus. Asibona bokuhlehlela emuva. Cela usho engathi uyababona laba abahlehlela emuva uthi angiyena wenu. Ungayihlanganisi nabo. Ungabe kuyi team nabo. Ungabe kuyi camp yabo. Glory to Jesus. Whew. There's a lot here, Bazalwan. This man says, the experience make me to think Hebrews chapter 10 and 39, verse 38 and 39, which says, now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back unto perdition. This verse tells us explicitly what happens to people who walk away from the life of faith. According to this verse, the ramifications of the departure from faith are grim and ghastly. The man who berate me that day, kushuti lo muntu wayemdiscourage ngendaba yefaith, kuthi nina abantu befaith ke or say it and have it, all those. Wayikhuluma for 2 hours ekhuluma. Wayekade meme. This man invited this man of faith ukuthi bazodla ndawonye e-restaurant. Kanti uzokhuluma lezi zinto ezikhuluma ngomuntu ohlehlile kwi-faith. Ezikhuluma for 2 hours. Kwafika la icikwa khona lo. Wathi angikwazi ukubekezela into enje. Kanje ngumemile ngumemelela ovobe. Wagqoka ibhantshi lakhe washiya ukudla kwakhe unfinished waphuma wahamba kangavalelisi. Kunabantu okufanele ba divorce empilweni abazotshontsha ubukholo lwabo. Amen. The words drawback are from the Greek word hupostello, which is a compound word. Kuno hupo no stello. The word hupo is this, in this case, means back. Hupo means back. Stello means send. But when these two words become a word, hypostello, it depicts someone who is shrinking back, withdrawing, retreating, regressing instead of progressing, receding, backing away, backsliding, or someone who is recoiling from something. Usekhona la nje? Ithi ke kanye nami angiyena ke wale group.
I'm not going back. I'm not regressing. I am progressing. In Jesus' name. Woo. Kuthiwa-ke, this person who started on a journey, but then abruptly reversed his direction. He is now moving backward instead of forward. For some reason, this person is backing out of the position and believe that he once strongly had. This man was once strong in faith. Now he's reversing from that position. I'm not going to reverse. Say it tonight, I'm not going to reverse. The word petition is a Greek word for apoleia, which describes something that is ruined, rotten, and decomposing, such as rotten potatoes that have sat too long and now spoiled and ruined. Frequently, this word was used to describe stench of a decaying animal, dead human body, a loathsome, putrid, vulgar, disgusting, and nuisance scent. One whiff leaves you with a sick feeling in a pit of your stomach. The smell is so repulsive that you feel like running to the bathroom and vomit. uJesu la encwadini kaPetro uthi umuntu ohlehlayo ufana nenja ebuyele emhlanzweni. You know? Ungabuyele endaweni ezokwenza ufe ube usmele. Kuthiwa uLazarus usenuka. Kwafika uJesu kwabaleka ukufa kwabaleka nephunga lokufa. Obana bathi noma bese ngiqala ukuhlehla namhlanje before ngifike kwi state of decaying. Hallelujah. Before ngifike kwi state where there is no hope for me anymore. But thanks God for Jesus. uPetro azange alindeni ukuthi azafe, wanele washona waphamsandla wakhala and he was restored. Kwakhona lo doubt nje esihamba phezulu kwamanzi engathi umangele ukuthi ngiyahamba ngempela. Kwaba khona nokuvuka kwamoya wasusa amehlo kuJesu washona. That's the ukureversa lokho. Ngoba nje behamba phezulu kwamanzi nje ingoba ebheka uJesu, econnected noJesu, mayisusa amehlo abuka amanzi. Naw uma ususa amehlo kumqalisi nomphelisi okholwa lokho ubusobuka isimo usoshona mos. Yabo sizokudonsa ngoba manje amehlo akho ancela ukholo kade unalo kuKristu. Malibonge igama lenkosi. Asibona bokuhlehla. Funa silehlele ebhujisweni. Sibe njenge dead animal, decaying animal, dead human body, loathsome, putrid, vulgar, disgusting. You know, sibe sesimeni esingathandeki. Ungacamba uma uhlehlela entweni ezokusiza, uhlehlela entweni ezozisola masokuyo. Nezinto ebezikuhlonipha zizokulandela. Namaphupho kade esehambela kude azobuya ngoba uhlehlile. Azomemana athi uhlehlile. Kumemama namadimoni okuhlupheka. Amadimoni okukhathazeka nokuphela kobuthongo. Zikulume zakhona, zikuluma manje uhlehlile manje. Glory to Jesus. Umkalota azange ahlehle wathi nje wabuka emuva nje wathi zaduma. Forward ever and backward never bazalwane. Hallelujah. Sesofika la siyakhona. Sesiyafika la siyakhona. Sometimes uzogive up kanti sekusele a few kilometers ufike kwi destiny. Uzothi usuka nje ekholweni bekufika into zakho. Zilethe lento kade uyithandazela kulo 21 days. Usathane ufuna ugive up. Usathane ufuna retreat. Nikhona bazalwane? You must try by your own means as the Holy Spirit is helping you. I'm not going back. And I refuse. I've made up my mind. I'm not going back.
Ngithanda le ndawo ethi uthi lo mzalwane but you have to give faith time to work. Faith and patience are partners. Mawukhumbula kahle kuma Hebrews chapter 6. Kodwa badla ifa lezethembiso by faith and patience. And Abraham was patient enough. He refused to give up. He was busy glorifying God, fully persuaded that what God has promised, he is well able to perform. Manje endaweni yokuthi uNkulunkulu eshilo nje, I'm not giving up. Ngamane kudlule yonke into but izwi kaNkulunkulu asoze ladlula and uNkulunkulu akakhohlwa isithembiso. Ukholwa ngesithembiso sakhe kungekho themba. That is why in Hebrews chapter 10 verse 36 says, for ye have need of patience, that after you have done the will of God, ye might receive the promise. As njoba siqhubeka nje simethemba uNkulunkulu ngefaith, simethemba uNkulunkulu siqhubeka noma isimo singavumi, kune promise esifuna ukuyireceive. Ikhona lento eyayilinde uAbraham elinde fulfillment ye promise. Walinda for 25 years. With us is not going to be that long. Go about 25 years because he was being tested. He was entrusted with a title enkulu to be the father of believers. So he had to be tested thoroughly. Kubonakala ukuthi angathenjela ukuthi abe ubaba wabakholwayo. Hallelujah. The word patience comes from the word hupomene, a compound word. You know, huponomeno. The word meno is is the primary root of the word, and it means to stay, to remain, to continue, to permanently abide in the same place. It is the very word that Jesus used when he said, if you abide in me. If patience is to issue, I'm here to stay. Ithi patience makufika abankonkozelayo nabakuthusayo nabakunika mabanika umoya ukuthi ungabi nathemba uthi uyohle bebuza ukuthi uyohlala koze kube nini kuleli ithemba lakho uthi I'm not going here, I'm abiding, I'm staying. Ngihlela ngendawo ukuhlala kwakho will be rewarded. Obana bayizwala. Yes, ukuhlala kwakho. If you abide in me and my words abide in you, ye shall ask whatever you will, and it shall be done unto you. In the literal translation, John 15 verse 7 could be, if you steadfastly and continuously abide in me, and if my words steadfastly and continually abide in you. Ungavumi usathane antshontshe inyonzi izulu zwantshontshe amazwi promise. uNkulunkulu ithi uNkulunkulu uthe ezwini lakhe uma ngikholwa ngiyosinda nendlu yami ngibambelele ngibona ingane zami siniswe zonke ngimile. I'm not going back, I'm not drawing back. Angibona angiyena lenhlobo usathane mhlawumbe ujwayela abangibehlehla mina ngikho kulo group yabahlehlayo. Ngoba sengiyazi mangihlehla ngihlehlele ekubhujisweni ingane zami zofa zingakholwa izinto zami zohlehlela emuva. Glory to Jesus. I'm not going to go back ngoba ngiyazi mangihlehla ngizohlehlela kuphi, mangiyaphambili ngiyakuphi. Hallelujah. Mangiyaphambili ngiya kwi reception of a promise, ngiya kwi fulfillment, kwi manifestation yento ebengiyithandazela. Mangihlehla ngihlehlela ekubhujisweni nento uNkulunkulu abeseyibeke ngaphambili ukuthi uzongenzela yona ngeke asakwazi ukungenzela ngoba sengihlehlile. Glory to Jesus. Usekhona la endlini sesiyathandaza egameni lenkosi yethu Jesu. Sisemvuselelweni, tshela umakhelwane sisemvuselelweni. Yeah. Asibona bokuhlehla. Look at the word meno. Means the word meno gives an idea of something that is rooted, unmoving, and stable. Kusho ukuthi nje ubuhleli nje urooted la uhleli khona, ustable la uhleli khona.
ufana nentaba sesiyoni engenakuzanyazanyiswa. You are unshakable. Even bad news cannot shake you. Khohlwa hayi engathi ayikho lento yakho kanje inteni. No, I'm not going anywhere. Ngimile endabeni ukuthi uNkulunkulu uthe noma yini ngicela egameni lakhe uzongenzela. Ngimile angiyindawo ngiyakazi. Tonight ake sibe ne faith engahlehli bazalwane. Ifaith engabheke emuva njengomka Lord. Glory to Jesus. Akuzodwa uJesu esebuya ezolanda ibadla lakhe asifumane simi kwi-faith sakhile kwi-faith. Glory to Jesus. Si rooted kwi-faith. Simi ezethembisweni zakhe. And if faith you more, as I'm speaking about faith, you are receiving the spirit of faith. And this type of faith is faith engabuki emuva. If faith engaconvincewa enye into opposite nokusho kaNkulunkulu. uAbraham azange ubuka umzimba wakhe ukuthi uyazibona ukuthi no 100 years. Uyambona umkakho no 90. Wakwayibona phi? Ukhona umuntu osifazana okwambona usathane uyathanda ukuthi akhuluma into engathi zama affects kanjalo. Wakwambona umuntu osifazana no 90 ekhulelwe. Manje ucabanga kuzokwenzeka kuwe? Lithi iBhayibheli ukuze sibe namandla ukumelana namaqhinga nobuqili bukaSathane. Glory to Jesus. Asihlome sonke isikhali. And phakathi kwezikhalo ezihlongiwe kukhona ishield of faith. Uze zonke into ezihletshe uSathane emciba isholo ekujikijela uSathane ukuze ize njengemicabanga engqondweni ezokwenza ukholo lwakho be paralyzed kodwa ivimbe ngefaith. Glory to Jesus. We need this faith as a shield against the wiles of the devil. Glory to Jesus. Against the deception of the devil. Glory to Jesus. The just shall live by faith. But if someone draws back, my soul is not to have pleasure to that person. Ngoba thina asibona bokuhlehla. Ngoba bahlehlayo bahlehlele kubhujisweni. Kubhubha iphupho. Kubhubha lithi iBhayibheli abangenanga ekhana. Hallelujah. Ngoba izwi abalizwayo zange bahlangabeze nefaith. Ihope yokuthi bangene yabhubha. Esikhundeni amathuna abo abesezweni lesithembiso abasehlane babhubhela ehlane. Ukubhubha kwabasheshisa ngoba beyimbewu embi engafanele ingene ezweni lesithembiso. Lithi iBhayibheli siyabona ukuthi abangenanga ekuphumuleni kwakhe ngoba izwi abalizwayo zange bahlangabeze ngokholo. Thank you Jesus. Hallelujah. Mongcwele mayikhuluma mhlangabeze ngokholo lwakho. Ube no amen. Ligama lithi amen eBhayibhelini lisho ukuthi so be it. Kufana negama lithi faith eBhayibhelini lino amun, lino you amun. Amun usho ukukholwa. Amen usho isivumo. Sokuthi ngiyayivuma lento ukuthi iqiniso. Ngiyayamkela ngithi ayenzeke kimi njengosho kwezwi. Glory to Jesus. Sihlanganisa uamun ozalo amen. Amen uthi ngiyavuma Nkosi ukuthi lento eshoyo iqiniso and ngizoma kuyo ngokukholwa. Hlala njengenkukhu uhleli phezulu kwamaqanda azachamisele lamachwana bonakale enyakaza. Glory to Jesus. Masiwafoma kwesibili isiwavikela ngisho emvuleni ifukama into eyayifukama ingakabonakali. Oh my God. Niyezwa bazalwane ukusho kaNkulunkulu nomfunda iBhayibheli hlangana nezethembiso amaqanda kufuna kwafukamele. Uwafukumele ngamaphiko efaith. Uwafudumeze ngamaphiko okubonga nokudumisa. Glory to Jesus. Njengoba baba kuAbraham lithi iBhayibheli wayedumisa uNkulunkulu emnika udumo uNkulunkulu eqinisekile ukuthi lokho akushoyo nakuthembisile unamandla okwenza. Glory to Jesus.
zithi ma izinto haleluya kube ngathi ziyaphikisana lento kade uyicela uNkulunkulu kuzi opposite ungashintshi, don't be moved, don't retreat, hallelujah, don't look back, don't go back, don't backslide. Glory to Jesus. Keep reverse gear. Umncome izinto zingavumi uthi uthembekile wena, akekho njengawe. Ifaith leyo and a patience, ifaith leyo which refuses to give up. You must abide in the promises of God. You must be rooted in the promises of God. Hallelujah. Ungabiki into ezokusiphula. Hallelujah. Ethembeni okulo. Faka impande uthi I'm here to stay. I'm not moving anywhere. Ujwayele Sathane umhlehlisile lo, not me. Angikho kule group yabahlehlele emuva. Asibona asivumelane nezwi nathi asisho njengezwi asibona abokuhlehlela emuva. Hallelujah. Be a type of a man. Be a type of a woman. Be a champion of faith. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoba mawungahlehli, glory to Jesus, uzobona uNkulunkulu esifeza isethembiso zakhe. Uzobona amaqanda wafukamele eChamsel. Agcine eChamsel amaqanda. Usara, glory to Jesus, wathola umntwana by the name of Isaac. Glory to Jesus. Lo nyaka ka-2025 ufuna abantu abangabuki emuva. Ufuna abantu abane faith enamagiya ayaphambili kuphela. Abantu abanga-regress kodwa abaprogressayo. Hallelujah. And their light is getting brighter by the day. Bengathi kumnyama ukukhanya kwakhe kubonakala kakhulu. Glory to Jesus. Obana bathi angikho egroupini abahlehlayo. Because ngizohlehlela ekubhujisweni. Because I will miss out entweni bezibekwe phambili. If I was going forward, bezofumana izinto uNkulunkulu ambekele zona. Izinto angigcinele zona. Glory to Jesus. Uyobusubonga ukuthi baba ngiyabonga, Mongcwele ngiyabonga ukuthi unginika amandla noma uyaphambili sewukhasa kodwa ithi forward ever and backward never. 2025 uphethe into enkulu for you and me. 2025 uphethe into enkulu for your family. As you come closer to your breakthrough, kube ngathi izinto ziyaziba negative more. Keep on moving. Keep on pressing. Press towards your destiny. Njengo Ruth owathi ngishiya uNkulunkulu bakithi ngishiya yonke into, I'm pressing forward. Mayifika phambili uNkulunkulu wamhonorisha ngokuthi ashade no prince. Glory to Jesus. Engathi usho njalo uNkulunkulu namhlanje. Uthi uzokushadisa nento enkulu. uNkulunkulu is going to be pleased with you. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Iloyo naloyo akathatha isinqumo ukuthi Nkosi ukhulume nami namhlanje. Ufaka ukhonkolo kwifaith yami. Kuzoma zifika izinto ezizama uxukuza. Oh hallelujah, lesigqobo kodwa singanyakazi ngoba